Hayi man. Umphakathi phela unamehlo. Ugcina usola ukuthi something is bukuding here. Something is beating water. Something is fishy. Akukwazi ukuthi lo muntu njalo uya escape. Njalo kuthiwa lapho uma kufikwa akasekho khona into esingayazi eyenzakalayo. Khona into behind thina. Khona into enkulu kunathi thina singayiboni. Lapho ku serial Nkosi yami serial killer uyasithanda isiketi. Wathatha uvukile umntana kaJehova kanti ushelelele wawa futhi washaya ngobuso. Ngithi wakubona okwabona uSamson. #Samson from the Bible. Wakubona okwabona uSamson guys. Yasiphinda imbokodo. Asiphinda makhosikazi. Wasiphinda umuntu wesifazane. Wangena empilweni yendoda umuntu wesifazane. Indoda yakhipha amafayela. Secrets. Yakhipha yaculisa okwenyoni indoda. Ukuthi ungibona nje ngihleze escape njalo. Uma sebethi bangitholile ilezi intambo egcwele umsimba. Yathi intombazane ngeke da. Akukwazi ke mina ukuthi uma nginawe ugqoke lezi intambo. At least lezi intambo zakho ungayibuyisela mina uma sengihambile. Hayi. Yenze njalo indoda. Ngoba liyalahlana. Uma selilahlile ngathi alikaze likubheke. Ngathi alikaze likubuke. Hayi lokho kwenzeka. One day. Hayi phela sekuyinjwayelo. Hayi ngalela ngingafuni ukuyikhipha. Hayi agcine eyikhiphile. Selimlahlile. Yabona uma seligide la selibheka lese likulahlile. Usikisi ngekho nawe into ongayenza. Untombo wathi eseyikhiphile umunuke lo thatha ifoni yakhe wathi usezikhiphile izintambo. Umphakathi together to the location kagelo. Wathi umethi phi ubhuti. Wathatha uphuma ngewind bambamba khona ngewind. Thiwa bamfaka inyawo zemoto. Bamvuvuzela ngamanzi ayingcwele ahamba imoto. Base bethi vu ngomentshisi. Thina sabona ngenandosi nje Nkosi yami. Isibaleka ivutha Nkosi. Isibaleka. Abambona ke ngamehlo ke. Thiwa waze waphela cause washonela le ngasemhosheni. Abambona ke lapho kuthiwa waze waphela. Yaphela kanjalo ke indoda, indaba yendoda ke eyayisuhlukumezile umphakathi.